Kunjalo ke baba. Ngimi into engimangazayo ngoNtando ubethi ngube emnyama. Angazi kanjani. Khona into engekho kahle ngoba lengane yakho lephuma njengamanje ibingangibheki ibingishalazela. Kodwa uNtando bengibheka ingqondo emehlweni. Ngathi bangixoxa amehlo angisamboni. Manje bebe ngakhulumi lutho bebethule nje. Lutho sidala akaze bekhulume lutho. Hawu. Singakubiza ngokuthini ke inkosi lento le? Angazi. Kodwa ngakutshela. Awuzange umtsheni baphele ukuthi ngathi akathandazi. Wamtshela? Ya ngakhohlwa yazi bandla. Okushuthi mama bonke angitshela khona zange umtsheni. Cha bophela ukuthi nje unobaba. Unekhadi elikhulu. Kodwa mhlawumbe ngingaba ngcono baba ukumtshele wena. Yazi phela mina ngisabathe ngiyazama ukumtshela ngeindlela eziphathi lutho baba luthi inkosi. Kuzofanele ukuthi ngimbone na kanjani. Impela ngoba mina angisenawo amandla okumtshela ubaba angisenawo. Into ngoba uthe uyaza ngithi. Awusendleleni manje. Hawu. Cha. Ake ngingabambezeli ngizobuye ngibuye ngiyikhanda sebusuku kanje. Bese ngikhuluma naye. Hayi ngakuthokozela impela. Ngikhuluma naye sobabili mhlawumbe ubungasekho sina kitchen kodwa ngikhuluma naye. Kulungile ke mama. Ake ngihambe ngiyoqhubana nemisebenzi yami baningi abantu abangilindile lapha bafuna uzohlola. Kasi. Yazi ngawo usafuna manje
kuza la senginamafundisa. No, akukho njalo mfethu angijazi ukuthi ngeke ngathi kubantu wesikole kancane. Sometimes I call it yini manje? Ethemba baleka. Themba baleka. Baleka Themba. Themba baleka. Kahle yini inkinga yakho? Abalekeleni yini tefela abalekele? Nasiqala kwanguwe lapha yana waha webeza kuyi. Yini efunayo kimi? Yanginyanyisa mina. Eish. Themba, please. Themba. And I'm gonna vote. Please. Themba. Please. Uyambona uNtaba 946 Wenze engathi seqala ukuba ngamandla angapheka kwethu. Bonani code 941. Sekufanele ukuthi sisebenze ngayo simgicilele phansi. Ukhona ukusolayo. Ngiyambona amandla akhe sengaphezulu kwawethu. Kumele senze njani? Kufanele simbulale naye wangempela. Simbuyisele phansi emhlabathini. Kunjalo baba. Yini Umbi. Code 946. Code 946. Silanele leli gazi. Cha, alanele. Ngithi silanele leli gazi. Ngithi cha, alanele. Sekuzaza ngabo. Selanele leli gazi 946. Ngithe alanele. Selanele leli gazi 946. Sengaphezulu kwamandla ami. Shumlilo la. Neyimoto edingwayo la. Shumlilo ukuthi ingabiza phezulu. Ngiyasizwa.
mfethu awuma ngibuka le channel indukisa ndoda ususini mfethu yakho usizile ngempela ndoda uyabona dama kuyoke lesenzakala mfethu indawo yethu iyaphela abantu bafa ngapha nanga hamba nangapha uthuthu sekufelo nokufa kwabo futhi akubonakali ndoda angazi mina ngempela hayi kufa kwabo ngikuqonde mina ngempela awunto engibona le umsebenzi kasathane lo khona lokhala yena ba awash bolova hola ngabe bolova semhlangana nodwa usho uchatho Manje nani moyeni yaphansi bolova yini kusevolova la izona lendaba leyokufaka abantu kangaka ndoda sidingida lona lo daba mfethu ngathi ubusizwe noqhamuka lefethu iwe bolova cha ngidlula nje mfethu indishe bekwemasangweni ayikanyiwe phela mfethu njengoba nomtshela nje ngibekezela mfethu umsebenzi kasathane wonke kodwa mfethu kodwa into emnandi bathi mfethu umuntu uyalisebenzela izwi lakhe bolova kodwa besingabathola qinisile besingabathola vumele bahlezi be-around azi mfethu uma umthola nje ngempela umzipho ne-straight azi mfethu mina kunento engeke ngayibona last before ngeke ngabona khona le ngane le isiyashona kodwa hawu mfethu ngempela wayibona le ngane mfethu yabo mfethu le ngane le ngayibona igibela imoto lomfundisi khona lo mfundisi lo igama lakhe ngikhohlwa mfethu kodwa lo mfundisi lo osebenza nje kule nkolo leyamasifundisi uqango waze impela lo mfundisi lo ngeke ngabona igibela emotweni yakhe mfethu isiyashona ndoda isiyashona obvious ukuthi yiyo lesisebenzayo la ndawo indoda uyaphupha noma ukukhuluma ivalo lo isho mfethu ngikhuluma iqiniso bona le ngane ngimfunga umamele isiyashona ufa abantu uxabo umfundisi odumile njalo ulayisha le ngane and futhi abo kulezo nsuku akuphelanga nje insuku ezimbalwa yabishona le ngane ezala ikasa ipheli majida manje ngiba isikhathi majida kanti nifike nini edala ngikhona la mfethu ayake sithi kusho bolova sibambi right sibambi majida sibambi inyawo ya ngibale sizimbe hayi shukelezi elimoto esimeni tata sambeni ingane sewafa yabona phethe lezi ngane lezi phethe ngathena ikhona le enye bathu ba awubala amagama uleko phela shukunolonto yabona ingane lonkuleko nolonto umntana yibo laba sebeqedayo ke manje hayi ngeke ntwana ngeke kwenzeke hayi phela manje ukuthi kanje ziyatholakala mfethu hayi mfethu akuzona lezi ngane zothu hayi ngibona ibono lo laba phethe asibekhosi laba zibona mfethu
Sisi. Ngoba sisi. Wasulala kabuhlungu kangaka kodwa. Nami ngithoka usahlala ezini lapha ngiyabaleka ngibona. Ngayibona. Lapha nje ushiya toilet manje sevele wenyaka endlini. Sisi.
Conquer way. So say you on the dawn. No one of the beats. P9. Okay. Scoop in the skis. Every minute I'm upgrading. Bangze lang e beef. They don't know I'm allergic. Bakase lang e pumpkin. Bakri lang e punchline. Okay. Scoop in the skis. Yeah. Scoop in the skis. Scoop in the skis. Every minute I'm upgrading. Bangze lang e beef. They don't know I'm allergic. Bakase lang e pumpkin. Bakri lang e punchline. Okay. Scoop in the skis. Yeah. Scoop in the skis. Yo. Pendugin gwazi ngebeats ngikhipha amagama yasabang nishi makwala nasabang na map injection mangis pizza najovela ngizwana yo shit drum kick masmuva la ngehuva nasiyarasa sting sound siyashisa kwala ngisho nama-hater maskiphi number niyafighter street fam, street rap, street swag get the music genius rappers up in this kumekas namakasi I wanna be famous like Bruno Mars better now when you see that's the style all stars man tanda shana ngiyadelela ngiyafana ngiyastanela ngiflow dwana ngiyastangela keep it real on the streets I never fake it every single track I got a minute to kill it Scoop in the skis every minute I'm upgrading Bangze lang e beef they don't know I'm allergic Bakase lang e pumpkin Bakri lang e punchline okay Scoop in the skis yeah Scoop in the skis Scoop in the skis every minute I'm upgrading Bangze lang e beef they don't know I'm allergic Bakase lang e pumpkin Bakri lang e punchline okay Scoop in the skis yeah Scoop in the skis yo feeling us keep tongue punching and feeling lang e rap shy fuma gorilla ngathi ngila ma empty gas la Patsela mahalla number 1 that's a rapper hip hop live feel like nice style I fell I'm a fell abantwana bayang fair I rap it like it is money beef take it easy okay petty flow we have a crazy naze zamzi big nas we can't beef with kicking us 6 lines with 6 digits sapele kinda raps wanna biz inside the bugu skip up is kukuli game with few bars okay new style that's a rap job kid I go hard it's beat to beat lyrically you feel it on okay Scoop in the skis every minute I'm upgrading Bangze lang e beef they don't know I'm allergic Bakase lang e pumpkin Bakri lang e punchline okay Scoop in the skis yeah Scoop in the skis Scoop in the skis every minute I'm upgrading Bangze lang e beef they don't know I'm allergic Bakase lang e pumpkin Salut Kaza. Allez. Oui. Okay. Chip. Okay, Colbert, shona. Usaphume wagijima. Oh, okay. Dolomandeni ukudlula mina. Uphume wagijima ngawo. Sohleka manje. Colbert. Hey, shasha phela nawe ukhwina nasa sibambezela. Action. Action. Hey, man. Man, apa? Action. Hey, aweza. Action. Okay. Ini aja lo. Iya kan lo. Action. Susunes.
Am I wrong 10 down? Okay. Don't. Izadla iyekele nisanda phansi. Yeah. Uzizwa njani umfile baba? Baba. Uzuzwa njani? Nina nimbulelela lo munye. Bonyiwe baba. Wena ubani uthumayo lo? Hayi baba. Yena ubabani? Ungifakela khona lo magic khona yabona. Manje ubulala abantu. Hayi wathasisho. Kudingeka lokho kokuphuza. Mani ungezike imphethe. Awubona. Ya uyosuka. Komu wesinko ngempela. Indlela yakho bayithathile phambi kwakho. Uzizwa njani? Moya nje ngimjwayela kusasa babamba. Ha. Uzizwa njani? Uneke abantu ababulalayo. Ungathatha indlela yomuntu onomese ogwazelayo. Ungafuna nje ngabe iyayeke wo. Uzizwa njani? Abantu ababulalayo. Angithi phela abazidumele befe. Awaquleke. Awe, baba lento ngambulalo. Ninjani? Nizizwa ninjani ngoba nimi la ekhoteni? Eh? Ufane phila bona basalelana. Umzangedwa. Ufane phila. Abafe. Abasho. Abafe. Bakwazeni nabasapho. Action. Hayi betshela mina. Action. Senzani? Lokho uthi ngiyabalisa ukuthi lo ndahlupha manje. Ha. Letha thabo. Ngidingeka phela la. Ngikubuka ukuthi useliphi. Yaphela ibhedo libe lokukhuluma nje. Hawu ngizizwa ngikhathazeke kakhulu mfana wami inkosi. Ukuthi ubeyazi nje ngathi ukuthi ngiyambiza ngani. Oh, Nkosi yami. Nkosikazi, ukungipha amanzi ngithi kwehlisa ukoma akwazi nendlela yini? Sikhuluma futhi. Awuyona yini kusamba. Mana